Baba bengizoyenza i-interview baba bathe u9 angaphela sengifike angazi noma ngangena ngilate baba ngilate. Wena mfana wena usibonile isikhathi nje ubani isikhathi njengamanje uzofika manje? Yebo Thami ngisibonile. Ubani isikhathi? 9:01 Thami. Hey, yabona ngaleyo 1 minute loyo khona ozayo. Ngaleyo 1 minute loyo khona oshonayo. Ngaleyo 1 minute loyo khona proposal njengamanje. Khona wenza izinto. Baningi abantu abenza into eziningi ngo1 minute mfana wami ngiyabona ke manje into ozongenzela yona. Uyile ekhaya. Kodwa Thami buka nawe umunye sorry ngicela ukubuza isaqhubeka nge-interview lapha phakathi. Uyaphapha. Wesisi, ngena yikho lento. Ngena nje lapho lo mfana uyaphapha lo, ngena. Uyabona ukuthi uyaphapha kanti. Thami Uyabona ukuthi uyaqina. Uyabona bonke labantu abangena lapha baqashiwe. Uyabona le mophe esekhanda la, ayingena ekhaya. Ama ngophethe sazi sabantu besibangela isicelo ngoba makenge basazi ngethela